Thema kudala ngakugcina kube ngangazi mhla ngikubona ukuthi sengiyagcina. Ngangizoyicela inkosi ukuthi igcine ngoba ngiyakudinga nalo mthwalo emahlombe yangisinda. Mangabe iphupho leli mina ngicela ukuvuka manje, ukuba amandla nginawo strong abe ngiyakuvusa nazi. Bengithi kuzodlula kodwa kuhlala kuvuka njalo, ukuthi awusekho eduze kwami ngihlala ngizokukhumbula njalo. Nezinto manje ngizifunda ngendlela, akukho lula ukuhamba kuyona iyahlaba inameva. Bekungcono usasekhona cause buhlala ungitshela noma imvula sezinginetha wena ubuhlala ungikhosela. Ngiyaxolisa angiqondile ukukulethela usizi, bengikhumbula nokufela ngaphakathi akungisizi. Hey mina ngifisi le pain kube khona uzoyizwa, somandla please imithandazo yethu bawuyizwa. Hey kuba nzima kakhulu mangihleli ngicabanga, ziningi izinto wahamba singasayikhulumanga. Nenyembezi ezehlela ngisakhona ukuyibamba, mihla namalanga ngiyakhumbula time.